abathandi bomculo wamaskandi ukuthi uvalelisa uyaphi, ngoba thina sisamthanda kakhulu. Angazi ubani uzonandisa masekude, kodwa ngithi akayikhulumele yena. Ngiyabonga. Guys, ngiyabonga kakhulu, bese ngibongile nakuma-Blue Nation ukubambisana isikhathi eside kangaka. Okusalayo isazobonana, isazosibiza uKhuba vele lelizwe likaKhuba. Ngiyanibingelela nonke kwi-channel Ndufasi Wethu TV. Lapha sibheka-ke uZimdollar, intombi yesibhono, uZimdollar, uZimiphi Biyela, osebenza kwi-radio station enkulukazi e-South Africa, ewu-number 2 emhlabeni wonke jikelele, Ukhozi FM. La uZimdollar-ke bebemvalelisa-ke ngendlela-ke e-right. Niyazi ukuthi wamemezela ukuthi yena usezothi khumu endabeni yokuba o-MC emcimbini, amadolo asekhathele, usededela abanye-ke nabo bethole-ke ithuba lokushayina. Siyababona bayavela, especially abangama-influencer lapha ko-TikTok nabanye-ke banokwenza umsebenzi lapha nako-Facebook, kodwa bashayina kakhulu lapha ko-TikTok, bayabonisa ukuthi ithalente likhona-ke. Ube sevale ekugcineni kuze umuntu ethi ngiyohlela ngeyi-Blue Nation, ya ubeyixoxela kulokho, ningaze nijule kakhulu ngoba vele kade namupha, vele nithi uyile i-Blue Nation indlela enza ngayo into enhle eniyikhulumela yona, kodwa ubeyincokolela inkani zakwethu ukuthi kuKhuzani uyakwazi ukuphilisana nabantu, ukuphilelana kaKhuzani nabanye abantu kuba wrong. Abakufuni abantu, bafuna kube abanye abaculi nabasakazi nabahleli bemicimbi, so ukuphilelana kaZimdollar noKhuzani kumfaka okukhulu ukukhuluma, so baze bathi ucheme naye ngabe i-Blue Nation. So vele ukusho lokho ngoba yinto abantu abafuna ukuyizwa nabayizoyijabulela ukuthi oh sasivele sibona, kanti akunjalo. Kuyixoxela-ke lokho, kodwa sibonge kulolu hambo lolu aselihambile uZimdollar azafikela side isikhathi boma 2009 wayesekhona uZimdollar already, so kade ayibamba-ke egemini-ke kamaskandi nezokusakaza nje, futhi azoqhubeka asebenze phela, asakaze, enze nezinye izinto, and futhi usazovela lapho nalapho kweminye imicimbi. Angicabangi ukuthi useyekile all together-ke, kodwa-ke sibonge ukuthi avaleliswe ngendlela eyisimangaliso uZimdollar laphana-ke kwi-Blue Nation ibise-Carnival City. Nisahle ngazakwethu, siyabonga kakhulu, sodibana ngokuzayo.